mhlawumbe kubizwa ngani lokho? Usho kuphi? Lokho. Ha, kusiyami. Ucheese lona. Kusiyami sasiningi izinto kumele kufake kuzona. Uyawazi kodwa noma ugcina khona le phepheni. Uyamangala nje uthi ngabe yini lento le? Yona mosuku ngiphaphela. Angayidla lento kamakhelwane sasengane. Hlazo ngawo. Mina kube ngokuzovela ngithule. Awu. Wena uyawazi nje kodwa ucheese noma wezwa bethi nawe wasiyasho. Hawu into engilala ngayo le France, ivuye ngayo. Hayi kodwa khuliyena nangu sazokufaka, ngisazoyithenga. Hihi. Awukhuluma ngathi uzoyithenga nje manje. Kumanje nje asazi ukuthi sona ladleni silambile sibabili. Silambile ngisithu. Ulambile, not silambile. Ungaphiki nami Gudlidli, phila nami. Hayi. Mina ngiyathandela ukukhuluma iqiniso. Ngiyazi mina ngilambile vele. Futhi nawe uyazi. Uyazi nje nawe ukuthi ulambile ngani ukusho. Kodwa vele uribonela ebusweni ukuthi indlala ibuzwa la ekhaya. Hawu. Wathini ndoda? Yakhumbula ukuthi ngibhodlokile. Buka nawe manje. Ubhodlokile. Futhi awubhodlokanga udlokile nje wena. Ukuhlala nje 3 days nami. Buka usubhodlokile manje. Hayi, wathi ufuna ukufanisa nawe. Noma usunomonzi mina ngishisa kunawe. Ngishisa wena. Nathi awumakhi nje bebekuhleba wayizolo lokho. Yazi wathini mfethu? Bathi soloko ufile into. Baphupha wami. Khuleka, bathitshela ubuhle leyo. Abakujwayele ubuhle bufana nalobami yabo. Hayi mina ngiyadabukela mdlalo osemfethu. Dabulela ngempela. Wena hlezwe ingcono sonke isikhathi umuntu. Wishiso. Ngase ngize noyedwa la around ithini ukuthi hayi cha wazongifunda leso. Uyincoma nje wena phela. Mina ngiyaqatsha ngobuhle bami. Mangibuka nje la. Ngekho futhi la kimi. Yena futhi manje sasukubheka. Nonke nafana. Umama ufana nobaba ufana nengane. Ngahlahle usabonzi khona intombazane lana khona umjeza sisimfana nonke. Uqinisile. Ingakho mina ngibona ngajula. Yiso lesimo leso. Angithuli nje. Ngasho lutho. Ngiyibona yonke leyo nkinga. Wena uyabona. Hey, ngcono umabona. Mina nginguwe nje. Ngabe adathu sakule ndawo. Uphila kanjani le ndawo nje? Ngibona manje. Udakiwe manje. Kumanje ungekimi. NaseFrance bakuxoshela kona lokho. Bakuxoshela kona lokho kuthenza kathi. Zili. Ubani uthathayo? Ubani uthathayo? Yimo uthathayo? Yimo uthathayo? Ha. Ngisuke ngijobela. Yes. Yeke. Zokubulala, yes. Zokubulala, yes. Zokubulala. No. Yobe fethu. Sengaphasa. Kuthi uyathakatha fethu. Yobe. Iphutha. Ngixabele fethu. Ngixolele umdlalo semethu. Ya, khona ngixolele, kodwa ungaphindi. Khuluma amasimba nje. Ngizophinde fethu. Ngikuthembisa. Manje awusho amapiya thola lapha ngapha. Keep stress, sovula ngiphathisa ngestress. Amapiya fethu. Mawuphuma nje la ekhaya. Mawumile lapha egate uthi left. Uzobona nje umuzi onebhatla ongabhestilanga. Ufike ucela amapiya lapha bazokudayisela. Mawusho Gudlidli, bakunika amapiya lapha ngaphandle amabhodlela. Bazomnika. Futhi nje mawushilo ukuthi useduze. Usho futhi uthi uhlala nami. Usho ukuthi uGudlidli. Alright, Hlophi athi ngitshela ngakhona. Sizongithola ngale ke emkhukhwini.
Ngizobe ngikulindile kodwa ngizokubona la fasteleni. Dr. Nesbam, baqinisile ukuthi umuntu ongabombukela phansi. Akutshwala siphuza. Sisibuya la. Bese uphuza kuthulekile nje mfethu. Ukwazi. Buyehla kanjani ungena sound? Washone khona la nje speaker. Lindeni. Hayi. Alright. Hayi, ngidana siyangisabaye manje. Awuvula Bluetooth lapho ngiconnect. Hayi, sengivulile. Wena lezi emahlayisa ngazo lapha eFrance. Hey. Kusha-ke lokho, hayi angikwazi mina ngiqala ukuzwa ngawe mina ngazinta. Suka nayisho lento manje uthi wena uzoguga umncane wena. Ayawazi lutho wena nkabi yakithi. Bangawadlali maskanye. Bo bambe. Wenzani? Anguboni. Awushintshe ufa umaskani utshengise ngathi fanami adlalthi. Yabona wena kodleni uthi hayi asingidlaleni mbonzi dlala kanjani ngaphi insizwa zangapha. Fanami. Ayodlala ngamaskani. Wasuselanga nje amabhodleni Kanti khulileka. manje nje uPeter ushaya istroke. Ayazi. Ngcono ngithulela. Ayizwa le ngoma le uthi dlala kanjani. Abona wena mdlalo semkanami. Thanda ngoba umlomo uyacabanga. Uzini wena kudlidli wena. Sisonkohliyo. Ulala.